Molweni, nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufikela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana. Kuyo le channel ephethe izindaba eziningi nje ethinta umaskandi, izinto ezithinta izinto. Bafowethu, namhlanje ke sokhuluma ngama top album aphumile nje kusukela manje kuze kuyofika u-October njengoba namhlanje kumhla ka-1 October. Into esizoyibheka nje lapha sobheka indlela abasebenze ngayo abaculi nanesikhathi nje abakhiphe ngaso. Sothanda ukuncoma lokho ukuthi bakhiphe ngesikhathi esikahle ngoba siyazi ukuthi sekuzoba nesiminyaminya njengamanje njengoba sibheke kuNovember abaculi abaningi bazobe bekhipha. Into engayisho nje njengamanje ke sizokhuluma nje ngealbum ke kabahumbe. Ubahumbe laphana bafowethu naye ukhiphile ke laphana ekhipha ke ialbum yakhe ethi uchamele efrijini. Album emnandi kakhulu ke leyana bafowethu. Siyazi kunengoma eziningi ezimnandi ikakhulukazi nale nethi awushintshe. Ingoma ke leyana bafowethu emnandi ngalendlela esimanga. Into emnandi ngoba hubhe ukuthi akashintshe, isitayela sakhe asishintshe. Uma umazi kudala uyakwazi futhi namanje uphinde uze ukuthi umculo wakhe awushintshi, isitayela sakhe sikahle kakhulu. Bafowethu, sizodlula ke laphana silalele siphinde sibheke laphana ialbum kaMzukulu kaShafuza, i-EP leyana bafowethu. Usebenzile umfana kaMjikjela, indodana kaMjikjela leyana. Siyazi ukuthi ke uzala ubhuti kaMjikjela lo mfana uMzukulu kaShafuza. Naye usebenzile kakhulu bafowethu. I-EP yakhe imnandi kakhulu, silalele futhi uyikhiphe ngesikhathi esikahle. Siphinde sibonge nje nakubahleli bemicimbi ukuthi bakwazile ukuthi bamthathe bamfake emcimbini, ikakhulukazi umcimbi lapha kumbuso wamaciko wadlala kahle kakhulu, bamjabulela abantu. Sengazi ukuthi nabanye abahleli bemicimbi bangamthokozela, bemthathe bemqasha. Masihlabela phambili sizobheka enye insizwa ke lapha bafowethu. Le nsizwa mina bengingayazi ke kodwa ingoma yakhe kwenza ukuthi ngihambe siyoyilalela laphana kuma digital. uThandazani, lansizwe icishe ifane nomjosti. uThandazani bafowethu naye ukhipha i-album emnandi kakhulu bafowethu. Le album imnandi, siyacela lansizwe nihambe niyilalele. Futhi nabahleli bemicimbi sengazi ukuthi bangathatha amehlo bawabhekise kuyona ngoba isebenze kakhulu nje kule album. Khona enye ingoma eyayicula noMzukulu, ngicabanga ukuthi ya last year la ngoma leyana kodwa nje yathi ukuduma bengayazi ukuthi ngeyakhe. Kodwa kwenza ukuthi ngihambe ngiphindele back ngiyoyilandela ingoma yakhe. Ukhiphe ingoma le acula ngayo ethi ile yacula kuya ngoShwi noMtekhala, yabo. Ushuni wakhe usashwi noMtekhala. Abantu abathanda uShwi nabantu nje abathanda umculo wamaskandi abahambe boyilalela le yansizwa. Niyizwe nje masihlabela phambili okhiphile into ezwakalayo. Uyena mfowethu uMkhulekelwa kumfana wakibo kaKhuzane. Into emnandi kakhulu ke kuMkhulekelwa ukuthi ke uKhuzane umdedele nje. Ayikho ingoma wakwayicula noKhuzane. Ba-featurishene. So nakule album futhi akamfeaturishanga. Lokho ke kwenza ukuthi uMkhulekelwa akwazi ukuyibona amandla ukuthi hayi no, angimile ngobhuti, ngizimele nje. Yize emsiza lapha nalapha, siyazi ukuthi usebenzisa inkampani yakhe uKhuzane, kodwa ke la kuma-feature siyazi ukuthi amanye amandla afana ngabe umnikeza wona ukuthi ba-featurishane engomeni, kodwa lokho ke ayikho ingoma amfeature kuyona. Lokho ke kuyinto enhle, siyakuncoma. Ingoma zakhe ke zimnandi kakhulu. Siyazi ufeature intombazana laphana uNentuli. Zimnandi kakhulu nje ingoma zakhe bafowethu. Siyafisa ukuthi sengazi ukuthi abantu bangahamba bayolalela umculo wabo kuma digital njengoba sazi ukuthi umculo uzuthengwa online. Masihlabela phambili nje futhi sibheka ke uLuve bafowethu usebenzile kakhulu. Zimnandi ingoma zakhe. Abantu bangahamba bomlalela laphana. Into emnandi nje ngithandile nje ukuyibona ingoma zabo zikuma trending laphana ku YouTube, okusho ukuthi umsebenzi wabo niyawulalela. Bafowethu, masiphinde futhi sibheka enye album singakhohlwa ke laphana ke nomthandeni usebenzile bafowethu. Siyazi ukuthi sinesikhashanyana iphumile kodwa ngicela sinenyanga iphumile. iParis yenza kahle kakhulu. Kusho ukuthi mhlambe into esibhekile sesibheka ukuthi mhlambe sezoshaya ke yona ke u4 million njengoba manje ibheke ithi 3.2 million.
okuthi ngaphindi ihlanganisa u4 million lengoma le ngezinyangana nje ezimbili, okuyinto enhle kakhulu eyenziwa ngamabhinqa ukuthi akwazi ukuthi ayoseka umculo kaMaskandi laphana kuma digital platform. Omunye nje umculo kaMaskandi esinaye laphana okhiphile nje manje sizothi ke last born njengamanje uThwasa lekhansela. Thwasa lekhansela likhipha i-album emnandi kakhulu ke laphana eTimpi. Le album emnandi uyidlala from track 1 uzuyofika ekugcini ngasekugcineni, okuyinto nje enhle kakhulu. Khehla sengazuthi i-album yakho abantu bangayilalela, abantu abagijime baye kuma digital platform balalela umculo ke laphana ke kaThwasa lekhansela. Njengamanje ke bafowethu ke sesivala ke, siyacela nje ukuthi abantu basilandele ke einkundleni zokuxhumana, basilandele ko Facebook, basilandele nje wonke ama platform lapha esikhona khona. Siyi channel ehamba phambili umkhanya kude ke, sithi siyabonga.